Siyakhuleka emakhosini, siyakhuleka kuzo zonke iy'dalo enazalwa nezembethe. Yimina ingane yamakhehla ozalo kaDonga likamavuzo, ngiyingane kaNjosho. Bantwana bakamoya, bantwana besithunywa namhlanje, bengisacela ukuba sikhale siphisane ngemfihlo yamanzi. Ingabe yiliphi usikompilo lamanzi okumele ulazi uphinde ulenze ngaso sonke isikhathi uma uyovakashela emanzini? Kungaba isiziba noma umfula okanye impophombo. Usikompilo labamanzi abambethe abamanzi uma beya emanzini beyohlambulula, bezihlambulula noma beyophakamisa isithungo, ingabe uluphi? Okay bantwana bakamoya, bengisacela ukuthi sikhaliphisane ngohambo oluya emanzini. Lalela-ke. Uhambo oluya emanzini liyahlonishwa. Uhambo oluya emanzini luyakhulekiswa. Uhambo oluya emanzini kalithathelwa phezulu. Uhambo oluya emanzini luyabikwa. Uhambo oluya emanzini luyazilelwa izinsuku eziyisikhombisa. Ngiyangizwa ukuthi ngithini? Kawulithatheli phezulu. Uhambo oluya emanzini lunemfihlakalo yamaZulu. Ngenxa yokuthi uma uya emanzini yindawo engcwele. Emanzini yindawo enobungcwele. Imfihlakalo yamanzi ijule ngendlela eyisimangaliso. Ukuphila okusemanzini kujule ngendlela eyisimangaliso. Imfihlakalo yamanzi inzulu. Musa-ke ukuthathela uhambo oluya emanzini, awukwazi ukuvuka namhlanje uze ukuthi kuthi hambe emanzini, uhambe uye emanzini, uzobe ushiya iy'dalwa zakho ngemumva. Uhambo oluya emanzini liyakhulekiswa, uyalikhulekisa, ucela umdala wey'nsongo ukuthi akuhlenge, ngoba ziningi izinto ezenzakalayo uma uthatha uhambo oluya emanzini. Kwamele uhambo oluya emanzini uliphahlele, ulibike kubanikazi abahamba nawe ey'dalweni ozembethe nasey'ngelozini ohamba nazo, nakuye umnikazi womsebenzi, ingelozi yakho yokulunga, ingelozi yakho yokuphila, ukuthi ngizohamba ngiba nohambo oluya emanzini. Uweke owazi ukuthi usuyikwenzani. Athi ngenza i-example, mhlawumbe uyokwenza inhlambuluko, umelaphi uye kuye uthe yenza, kumele niyokwenza inhlambuluko. Vuma, tshela lo melaphi loyo oyokuhlambuluka usacela kuphi iy'nsuku ezo-7. Mecela ukuthi i-date esemva kwey'nsuku eziyisikhombisa. Kule y'nsuku eziyisikhombisa uyakhuleka. Kule y'nsuku eziyisikhombisa uyaphahla, uyabika ukuthi bantu abadala ngizoba nohambo oluya emanzini, ngiyokwenza inhlambuluko, ngiyohlambulula imimoya yami. Ngiyacela ukuthi lolu hambo leli kangiphakami nani, ngingaphakami ngedwa. Ngiyamcela umnikazi womsebenzi ukuthi makube nguye ogijimayo, ayolanda zonke iy'dalwa eziwukukhanya ngaphezu kwesimo sempilo yami nangaphezu kohambo lami uqobo. Ngiyacela abantu abadala ukuthi kube yini eningihlelelayo, ningihambele phambili, nifike nakumnikazi wamanzi ningiphaphathele, nakwenyanda ezulu ningiphaphathele. Angithi uma ngiphakama ngemanzini ngiphakama nani ningihole, ngoba le nhlambuluko engiyoyenza kakusiyona eyami uqobo. Mina ngiwumlondi wesiphiwo senu, kodwa ngiyohlambulula isizwe nazo zonke iy'dalo engizembethe. Ngiyohlambulula mina uqobo ukuze ngizoba wokukhanya, nizokwazi ukusondela kimi nilethe iy'nkulumo zamathongo. Ngiyohlambulula yonke imoya engiyembethe ukuze izokwazi ukuthi ibe ukukhanya phezu kwesimo sempilo yami naphezu kwabantwana bakamoya abazongena phakathi kwesigodlo bezofuna ukuphila.
Ngiyakhuleka bogogo nomkhulu ukuthi phakamani nani ningangiholela ophatha, ningangiyekele ngiguduze bomnyameni ekubeni mina ngazalwa ngembethe, ekubeni mina ngihamba namakhosi, ekubeni mina ngihamba namabutho ekumele ngihambe nawo ngiye emanzini ngiyohlambulula izikhali zabo ababeyisebenzisa ukuze le zikhali lezi zizosebenza ekukhanyeni, zibe ukukhanya phakathi kwami njengomntwana kamoya ophathisiwe ukulapha nokhanyisela abantwana bamvelenqangi ngaphansi komthunzi welanga. Uhambo olumanzini luyahlonishwa. Kangeke ukuthi mhlambe ubugibele ibhayisikili yabo. Angeke kuthiwe ukuthi ugibele ibhayisikili bese uvele uyahamba emanzini. Kwamele uqale uzihlambulule. Amanzi yindawo engcwele enemithetho yayo nosikompilo lalo. Uma ukuthi umuntu wesimame uke wagibela u-Apollo wabasenza ensukwini zakho, kawuyi emanzini. Uma usesimeni sakho kawuyi, kawusondeli emanzini. Uyazi ngisho kuthiwa ubuyile wagibela u-Apollo wabasenza ensukwini zakho, uma ukuthi uhamba uvele besehleleliwe uyazihlambulula ngaphambi kokuthi uye emanzini. Kuyenzeka-ke ukuthola ukuthi siyafika isikhathi la khona, ngikhuluma nabantu besifazane-ke manje, siyafika isikhathi la khona bekumele uhlelo lokuya emanzini besehleliwe. Iy'nsuku lezi eziyisikhombisa sokuthi ukhulekise uhambo bese ifikile. Ebese ngelanga lokugcina, ngelanga lokuthi uye emanzini, uthi uyavuka uthi uyabheka, hawu ngisey'nsukwini zami. Lapho umelaphi okumele ayokukhanyezela kumele akuthathe aqhubeke nawe aye nawe emanzini. Kukhona isimo esisuke siphakama ngaleso sikhathi esikuvimbayo, esivimba lokukhanya ofunayo, esifuna ukuvimba le nhlambuluko. Kukhona ubumnyama osuke buphakama, kukhona ubumnyama okusuke buphakama bufuna ukulwisana nalokukhanya lokhu oyokwenza, bufuna ukulwisana nale nhlambuluko uyoyenza. So uma ukuthi futhi kuyenza kuthola ukuthi akusizona iy'nsuku zakho, akusiy'nsuku la kumele ngabe khona uya ugibela u-Apollo, kodwa uthola ukuthi uyavuka ekuseni usubhobokile uyaya emanzini unjalo buncu, uzofika emanzini uthola ungasenalutho, kuyanqamuka. Kukhona kusuke kukhona isimo esifuna ukulwisana nale nhlambuluko nalokukhanya lokhu osokuyokulanda emanzini. Okay, uyahlambulula-ke umuzi emanzini. Uhambo lemanzini liyahlonishwa ngendlela yesimanga, kala uthathelwa phezulu sidalwa. Uma uye emanzini uyabika for 7 days, lokhu phahlele for 7 days, lokhu khulekile nje wena iy'nsuku ezisikhombisa ulebe ulibika uhambo ukuthi mphakamana nami ngisacela ukuthi ningihlelele. Uma ukuthi usungumelaphi osebenza usunabantwana obasebenzayo, uyabakhulekisa nalabo bantwana, uyabika ukuthi namhlanje ngizohamba mhlambe nesalukazi sakaShabalala, nesalukazi sakaKhanyile, nesalukazi sakaSibizi. Ngiyacela ukuthi mdalo wezinto zonke iy'dalwa zabo kayiphakame zingelekelele kulo msebenzi engiyowenza. Lo msebenzi wenhlambuluko kangingawenzi ngokwazi kwami noma ngokuqonda kwami. Ngiyacela abantu abadala ukuba ningihole kube yini eningihambela phambili. Ngithi banginyathela nalabantwana bakamoya abangethembile, iy'dalwa zabo ezingethembile ukuthi kangilekelele ngikhanyisele abantwana bakhe kufike kube khona ukukhanya. Yabo, ngasonke isikhathi uyalihlonipha uhambo oluya emanzini, uyalizilela uhambo oluya emanzini, kawulithatheli phezulu. Bantwana bakamoya, uma uzothatha uhambo oluya emanzini, khumbula ukuthi uya endaweni engcwele. Hlonipha ngaso sonke isikhathi. Okokuqala, emanzini akasiyona indawo yezindaba nenhlebo. Khumbula ukuthi usukuyele ini. Yazi ukuthi ngithini? Hlonipha. Uyoqaqa lapha usuke uqaqa izinto zakho, uyolwela impilo yakho, uyolanda ongokwakho, uyofuna ukhanyiseleka, uyohlambulula yonke imikhokha, izibopho, amaketanga afasiwe phezu kwesimo
sempilo yakho. Uma uya emanzini uya ngenhloso yokufuna ukuphila. Uma uzothatha uhambo lemanzini mntwana bakamoya, wenze njani-ke ngosuku lokuya emanzini? Uliphahlela kanjani uhambo oluya emanzini? Uthi wenze njani uma usufikile emanzini? Uliphi usikompilo okumele ulenze ngaphambi kokuthi uqale insebenzo yakho emanzini? Usukwenze konke ekumele ukwenze ukulungiselela uhambo lwakho oluya emanzini. Ngiwenzela example yelanga lokugcina. Day 6 uzovuka ngakusasa uye emanzini. Mina ngiyaye ngiphahle ngo-12 obusuku isikhathi sami sokuphahla. Wena kungenzeka ukuthi wena isikhathi sakho sokuphahla kube u-3. Lalela-ke umoya ukuthi uthini, musukulalela awami amazwi. Ngo-12 noma ngo-3 you choose your own time ukuthi siphi isikhathi esikuphakamelayo umoya wakho osamukelayo. Okay, uyaphahla manje. Uphahlela uhambo kusasa uzovuka emanzini. Usuhlelile for 5 days uloku uphahla ukhuleka uphahla ulibika uhambo. Okay manje sekuday 6 uLesihlanu uzovuka ngikwenzela example. Uzovuka ngeSabatha uhambe uye emanzini. Ngikwenzela example lalela-ke. Ngo-12 o'clock mina ngo-12 no 3 angithi sengishilo. Okay mina ngizokwenza example ngami ndongale kamamvuzo. Ngo-12 ngiyavuka ngiyophahla. Khumbula uma uyophahla usebenzisa the 4 elements of nature. Kwamele kube khona izibani. Uzokhetha izibani ekuyizo ezikuphilelayo. Kangeke uzwe ngodonga likamavuso. Akusikhathi and copy and paste. Usebenzisa izibani ezikuphilelayo ukuthi ziphakamise ngesikhathi ubika uhambo. Ubeka amanzi, iglasi yamanzi. Abanye-ke ithiwa impendulo zisheshe zibuye uma ubeke inkomishi enamile. Kangeke ngize ngiphikise lokho. Asike sithi ubeka amanzi. Sekukuwe ukuthi ufuna ukeda ini. Abanye baphahla ngempepho, mina kangiphahli ngempepho. Abanye babeke imboza, babeke isinevu, babeke amashumi awu7. Yenza-ke lokhu okukuphilelayo. Lokhu okuthi wena kwenze, okufikayo, umoya wakho okuphakamelayo, okuvumayo ngo-12. Uyayibeka lezi zinto lezi. Ubeka amakhandlela lakho, ubeka izibani zakho, nazo zonke izinto osikhethile ukuthi uzoyiphakamisa ngesikhathi uphahla. Isikhathi ubani? 10 to 12. Ngizoqala uphahla ngobani? Ngo-12. Okay. Ngaphambi kokuthi uphahla, khumbula, put God first. Njengoba singabantwana bakamoya sinesithumo thina sidonsa phezulu. So you need to put God first. Yonke into oyenzayo mele uqale ngomkhuleko. Umemeze umdala wensuku ubeke uhambo lakho. Okay, siyashaya isikhathi seko-12 manje, isikhathi sami sokuthi ngikhuleke, ngithwalile ekhanda, ngahloniphisa amahlombe ami because angithi ngesikhathi uma ngiphahla ngikhuluma nezimpunga, angaphahla ke ngizoqala ngokukhuleka. Ngifuna ukubalula ukuthi laphana usukukhuluma namakhehla amadala nezimpunga abanye abasezwe kahle nasemadlebeni, so kwamele ngaso sonke isikhathi uaccommodate bonke abantu. Okay, sengiyaqala ke ngiyaphahla manje isikhathi sekubani u12 ngqo empondweni. Ngiqala ngomkhuleko, ngiyakhuleka. Mdalo wezulu nomhlaba namhlanje ngiyazendlala phambi kobuso bakho. Ngiphakama nje ngizocela ukukhanyiseleka. Ngizohamba kusasa nabantwana bakamoya abahambayo beyofuna ukukhanya nokuphiliswa ohambeni lethu olimanzini. Ngiyacela mdali wezinto zonke ukuthi kube nguwe omkhanyiselayo. Ukhanyisele izidalwa engihamba nazo. Ukhanyisele izidalwa engizembethe. Ukuze umsebenzi wenhlambuluko engiyowenza uzoba impumelelo. Ngiyacela moya ngcwele ukuthi kuba nguwe ongihambela phambili, ufike umhlelele. Kube nguwe mesiyolungileyo ongihlengayo nabantwana bakamoya engizophakama nabo abafuna ukuphila. Ngiyakhuleka mdali wezinto zonke ukuthi uhole izinyawo zami. Kangithi uma nginyathela nginyathele nawe ube ukukhanya endleleni yami. Amen. Sengiqedile ukuphahla, ukukhuleka sengiyaphahla. Ngiyakhuleka baba nomkhulu, ngiyakhuleka kuzo zonke izidalwa ezihlambulukile
engihamba nazo. Ngibiza zonke iy'dalwa ey'hlambulukile zakomama ongizalayo. Ngiyacela ukuba kazisondele kule ndawo. Ngibiza zonke iy'dalwa ey'hlambulukile zakogogo ozala umama. Ngiyacela ukuba zisondele kimi kule ndawo. Ngibiza zonke iy'dalwa ey'hlambulukile zakokhokho. Ngiyacela ukuba kayihlangane nami kule ndawo. Ngibiza zonke iy'dalwa ey'hlambulukile engizaziyo nengazazi. Ngiyaphaphatha abantu abadala, ngishaya isandla phezu kwesine, ngithi kayihlangane nami kule ndawo. Ebese ngihaya-ke iy'dalwa engihamba nazo. Alright, sengiyabika. Bogogo nomkhulu, namhlanje ngizobika njengoba bekade ngibikile evikini. Ngizobika uhambo oluya emanzini. Ngiyavuka kusasa ngemanzini. Ngiyacela ukuba niphakame nami, ngingaphakami ngedwa. Ngiyacela ukuthi ningihole kulolu hambo oluya emanzini. Ngiyakhuleka namhlanje, ngiyaphaphatha, ngishaya isandla phezu kwesinye. Ngibiza iy'dalwa zakaKhanile, zalo mntwana kaMoya engizophakama naye kusasa. Ngibiza iy'dalwa zakaSibisi, zomntwana kaMoya engizophakama naye. Ngiyacela ukuba kaziphakame zingilekelele, mina nabo kasihlangane ukuze umsebenzi wenhlambuluko uzoba yimpumelelo. Ngiyabamemeza kubo konke amagumbi amane omhlaba ukuthi mabaphakame. Ngiyacela bogogo nomkhulu ukuthi kube yini engihambela phambili, ningihlelele, nifike ningiphaphathele nakwinyanda ezulu ukuze mina mangifika owami umkhuleko nowami amazwi usuke kwezami iy'ndebe ufike endlebeni zenyanda ezulu. Ingivumele ukuba ngangisebenze ekhaya lakhe, ngizofuna ukuphila phakathi wendawo yakhe engcwele. Ngiyaphaphatha. Ngithi bonke ngabazi mabangaqumbi baqalekise, kodwa makhanye kube mhlophe njengey'hlabathi zolwandle. Ngithi mabudede ubumnyama kuvele kukhanya camakho. Okay, indlela mina Dongala Mavuso engiphahla ngayo ngikwenzele example. So wena cause usuke uyiphakamela wedwa, kasikho isidingo sokuthi ubalule laba ozobe uhamba nabo. Asikho isidingo. So uzikhulumela wena ney'dalwa zakho nomvelinqangi ukuthi usacela ukukhanyiseleka ohambeni lakho oluya emanzini. Angithi ibani kusukela ku-day 1 until day 6 uyasicima. Uma usicima isibani sakho mawuqeda uphahla, usiphephezi kawulo usibamba kanje, usicime yabo kanje, usicime, then uyasicima. Okay, ekuseni sekuhambo oluya emanzini ke lokho. Uyavuka ekuseni, uyageza, ufake roll on kuphela, asikho nesidingo sokuthi ucobe. Ufake roll on khona cause ikhwapha liya complaina, liyayibika uma ungazange uthi yabo. So ufake roll on, asikho isidingo sokuthi ucobe vele ngoba vele uzobuya umpunga. Uyageza, ufake roll on, uyafaka izembatho zakho, uyahloniphiseka. Uma ungakabunazo izembatho uyagqoka nje uhloniphiseke, uthwale ekhanda. Yebo? Usuyahamba ke manje, uyobika ukuthi sesiyahamba. Okay? Angithi khanyisa iy'bani zakho esekuseni la, ukhanyisa iy'bani zakho lezo oy'khethile eziphakamile kumoya wakho uthi uyayidinga. Uqala ngomkhuleko, uyakhuleka. Dalwa ezini nomhlaba namhlanje sekuyilo usuku okuyilo ekhani ebengade ngilibika kule insuku eziyisithupha. Ngiyacela Moya Engcwele ukuthi uphakame nami, sengiyahamba. Ngiyacela ukuthi ukhanyisele iy'dalwa engihamba nazo ney'ngelozi engizembethe ukuba kaziphakame. Ngiyacela Misiyolungileyo, sengiyahamba, ngikhanyisele endleleni yami. Kangihambe nawe, kangihulwe nguwe, ufike naphambili ungikhanyisele ukuze ubungcwele engiyobukhulekisa nengiyobucela emanzini kuzoba impumelelo. Angithi uthi amen. Ngeke ngikhuleka ngendlela yami, angisho nawe ukhuleka ngale ndlela engikhuleka ngayo. Ngikwenzela example ukuthi wenza njani. Ungabe uthi cut and copy and paste. Ngikwenzela example. Okay, uma uqeda ukuthi amen usuyaphahla. Okay, uyababiza ke ngendlela obabiza ngayo, usuyabika ke. Usuphahlele ngithi waphaphatha, wababiza ngendlela obabiza ngayo ekuyiyo wena oyisebenzisayo. Usuyabika ke. Bogogo nomkhulu sekuyilo usuku ulo hambo oluya emanzini. Kasiphakame ke manje. Awusazi ukuthi ngizo bebatshela ukuthi kasiphakame ke manje.
ngiyacela ngelozi yami yokhanya ukuthi kube ongigijimelayo uyonxusela emakhahleni nazo zonke impunga ezithi mayihamba zihambe kancane yabo zibe konyawo phezu konyawo ukuthi mabasilandele ngiyabo noma kabaphakame eqala basukume manje bahambe siyeza siyabalandela yabo kukuwe ukuthi uzothini ufuna ukusebenzisa yiphi indlela sesiyaphakama sesiyahamba ngiyacela bogogo nomkhulu ukuthi niphakame ngobungako benu siyahamba manje semanzini bese ke uyavala inkulumo yakho ukuthi bonke engabazi mabangaqombi baqalekise ngikhulekela ukukhanya amakhanya kuhlobe kube kuhle njengehlabathulwane amakhandlela kawo izibane zakho awuzicini uzishiya zikhanya kanjalo yenza isiqiniseko ukuthi zihleli endaweni la zingeke zenze khona umonakalo uyithatha ikhali zakho uma ukuthi unazo ozohamba nakho emanzini usuyahamba uye emanzini angithi okay yamandala bami sesifikile kuvuthondaba la bengifuna ukuthi sifike khona ikakhulukazi ukuthi wenze njani uma usufikile emanzini noma usuwabona amanzi usubona izibo uyakuzo noma usuyibona impophomo ukuthi naye impophomo la ngiyakhona wenze njani ke lale okay usufikile emanzini noma usuyawabona amanzi ngaphambi kokuthi ufike emanzini ngiyacela ngiyaphaphatha yenza ibika elibikayo ukuthi nangu umuntu esondela esizibeni noma empophomeni khumbula ukuthi la uyakhona amanzi anomnikazi wawo njengoba usuka uye emanzini usuke uya ekhaya lomuntu umuzi womuntu loyo khona ubaba nezingane nomfazi umndeni uhlala lapha umuzi womuntu isiziba oyakuso sinomnikazi wawo umfula oyakuwo unomnikazi wawo impophomo oyakuyo inomnikazi wayo inosiko mpilo lalo ndawo leyo hlonipha nesho nasendulo endulo wawungavele ungame umuzi wendoda wawufike umesangweni uhaye ibonke umthakazelele ubike ukuthi sekufikile mase ubaba ekhaya yeza ukuthi hawo nangu umuntu okhulekayo esangweni athumela umfana ayolanda lo muntu umuzi wendoda wawungavele ungame wenza ibika uyabika ukuthi nangu umuntu esondela ukuze umnikazi wamanzi uma kuthi unomfazi nezingane azotshela ukuthi umfazi ngene endlini nawa amandwendwe zinezivakashi ezisondelayo kawuvele nje wena uthi dlathu uhamba uye emfuleni udlathuzele uhambe ezizwibeni udlathuzele uye elondozana empophomeni yenza ibika shaya ikhwela noma ushaya impempe yibika lelo ukuthi nangu umuntu eza uyabika ukuthi khona umuntu ozayo kawumane uwengami amanzi ibika ungalenzanga uyezwa wenza ibika uma ufike emfuleni noma ufike esizibeni noma ufike empophomeni musukuphapha musukuqina thobeka amanzi kusendaweni engcwele umfula kawunduruzi mawuye emanzini usuyanduruza ke manje usubheka phezulu ubheka phansi bheka la uze khona save umfula uyezwa okunye uma uye emanzini ubingelela nishuhlanya mohlangana nohlanya uyathobeka uyalibingelela ngoba kawumazi umnikazi wamanzi ukuthi uzoziveza ngaluphi uhlobo yezwa uma uye emanzini ungazithwali nisho ngathi umbe lapho njani musu kuyithwala uzibona usungcono ke manje thobeka yezwa thobeka nisho ngathi uhlangana nohlanya nikhehle lidala ikhokhoba elihamba ngamadolo bingelela thobeka ngaso sonke isikhathi cause umnikazi wamanzi kawumazi uzoziveza ewuluphi uhlobo uma ufike emanzini amanzi uyawahlolisisa uyawasaveya uyawafunda funda isiziba funda umfula funda impopho bheka angithi uniphathisa unehlo likamoya unganduruzi nje emanzini uyanduruza angiduruzi iba mehlomana okay usufikile ke emanzini angithi ngichazile ngathi amanzi indawo anomnikazi wawo uma ufike emanzini kwamele ucele imvumo yokusebenza okay usikompilo lethu njengabantwana bakamoya
kalufani. Angiyezwa ukuthi ngithini? Kalufani. Indlela esifike senze ngayo emanzini kayifani. Mina ngizokunikeza usikompilo likaDonga likaMavuso. Ngiyakukhanyisela ukuthi uma ungakanikezwa usikompilo lakho, ungayisebenzisa lo sikompilo likaDonga likaMavuso. Uma idalwa zakho zingakakukhanyiseli ukuthi uma ufika emanzini ufike wenze njani. Wona usikompilo laDonga likaMavuso ngathi li-one shot fee. Uyakwazi uku-accommodate wonke umuntu ngeyilayela. Mntana ngicela ukudlala ngiyaxolisa. Okay, usikompilo likaDonga likaMavuso. Uma usufikile emfuleni, esizibeni noma empophomeni, kawumane nje ungene emanzini. Kawumane ungene emanzini usebenze. Lalela, kawumane ungene emanzini usebenze. Uyaphaphatha, uyakhuleka, ucela imvumo yongena ngaphakathi kwesiziba komfula noma wempophomo. Uyacela imvumo. Angithi ngichazile ngathi indawo amanzi anomnikazi wawo, ikhaya lelo linomnikazi walo. Nawe kwakho angeke uzuvume uma ngase ngifike mina ngifaka isicephe, ngayifekela istomach out, ngihamba ngekhanda lami, ngihamba ngekhanda lami, ngingene esangweni la kwakho, ngivula umnyango ngene endlini, ngiqonda angibingeleli, ngiqonde ekitchen, ngivula ifridge yakho, ngikhipha ukudla, ngivula amabhodo, ngibona ukuthi kuphi ukhambiselana nami, ngiphake, ngihlale phansi, ngenze idili kamkhipheni, ngidle, ngibhodle, ngisukume ngihambe, ngishikwa amaplate lapho, ngiphume ngiyihambele. Wena esimeni sakho ungayivuma yini lonto leyo ukuthi yenzeke ekhaya lakho, emzini wakho? Ungayivuma yini yenzeke? Iqiniso lithi cha, angisoze kwakuvuma lokho. Pho kungani nina ningayihloniphi indawo engcwele? Indaba ningahloniphi amanzi? Indaba ningahloniphi imimfula nemfudlana? Indaba ningayihloniphi impopho? Uyafika emanzini uhamba nengane zabantu, kazikhuleki zicela ukuthi sesifikile kule ndawo sacela ukukhanyiseleka. Uyabafaka, uyabaqombisa, uyabaqhuba, uyabafaka, uyaphuma, uyahamba. Noma uzihambela wena, uyafika emanzini kakhuleki, kawenza lutho, ungena esizibeni noma ungena emfuleni, ungena empophomeni, uyayithela, uyakhuleka, uyahamba. Kakwenziwa njalo. Uyaphaphatha, ucela imvumo yokusebenza ngaphakathi kwale ndawo engcwele. Ubike ukuthi khona abantwana bakamoya ohamba nabo uma umelaphi. Uma uhamba wedwa uyabika ukuthi ngihamba noSibanibani mawukhona okuphelezele. Uma uhamba wedwa uyabika ukuthi ngihamba ngedwa. Ngizocela ukuphila, ngizokhulekisa ukuphila, ngizokwenza inhlambuluko. Ngiyacela imvumo yokuba ngene ngaphakathi kwesiziba. Uma ubuye emfuleni lalelaki, uma kuthi uyesizibeni uyemanzini, uma ufika emanzini uyakhuleka. Uyakhuleka ucela imvumo. Kube khona into ethi hamba. Lalela, ithi nyawo zami ngibele ethi hamba. Ungayi ukuthi wena hawu bese ngicela umkhushabalala, ngisuke eGoli ngaza kumkhushabalala ngathi akazongenzela inhlambuluko, ngizohamba kanjani, sengisuke ibangeni ngaka ngibuyele emuva ngenza ngalotho. Lalela umoya. Uma kukhona isimo esithi buyele emuva, abakubona nje usuka ngesivinini ubuyele emuva, hamba. Ungaprocrastinate, ungashawa unembeza ukuthi mina bengifike nobani bayani kwakuthi uma kukhona into, uma ukuthi uye emanzini engavumi ukuthi ihlale emanzini, hamba, idalwa zakho ziyakukhaliphisa. Asikho lapho. Okay? Usukhulekile-ke, wacela imvumo. Angithi? Wacela imvumo. Ngaphambi kokuthi asike sizohamba wedwa-ke, ngizohlukanisa kabili. Usukhulekile wena-ke, uyayela emanzini, kawuyiswa umelaphi, uyawuyela wena, wafika esizibeni esebeni nomfula, wafike waphaphatha, wacela imvumo okusebenzisa amanzi. Okay, wawusave yomfula, wawufunda, wabona ukuthi imvumo uyanikezwa ukuthi ungangena ngaphakathi kwamanzi usebenze. Ungaqala ungene usebenza wedwa, akuphefumula. Uyafika esizibeni somfula, uyakhuleka, ucela imvumo yongena. Uyawufunda umfula, uyawubona ukuthi imvumo yokusebenza uyanikezwa. Okay, ka ungangeni iqala uvela uyisebenze, akuphahle, phaphatha, khuleka. Mawufika esebeni lomfula, nakhona uyabheka indawo, awumane nje wenze survey indawo sokuya kuyo. Esebeni lomfula ukhethe indawo, uyaguqa lapho, uyakhuleka. Still ayikho into yenza uma ungambizi kuyo umdala wensuku, uyakhuleka, ubiza umdala wensuku, uyakhuleka.
kumoya engcwele. Uyabika ukuthi moya engcwele sengifikile emanzini, kulesi ziba noma kulomvula noma kule mpephumo, sengikuyo kule ndawo engcwele. Ngiyakhuleka mdali wezinto zonke, ngizokhulekisa ukukhanya. Ngiyacela ukuthi nenhlambuluko le ezokwenzekalayo ibe ukukhanya, kube isiqalo esisha phakathi kwempilo yami nasengulweni yami nasuhambeni lami lukamoya. Ngikhulekela zonke izidalwa zami kunamhlanje, kayiphakame ngomngabo bazo, siphakame khule ekhanyeni. Uyakhuleka nawe, wenza ukukhuleka, uzokhuleka umkhuleko osenhlizweni yakho, ngwenzele example ithi okay, emva kwalokho usuyaphahla uthi amen, bese uyaphahla. Ogogo nomkhulu, njengoba bengishilo sesifikile emanzini, yiwa amanzi, sesifikile kule ndawo engcwele. Ngiyakhuleka ngelozi yami yokukhanya ukuthi babize bonke engihamba nabo ukuba mabaphakame ngomngabo babo. Uma ngena ngaphakathi kwale ndlela, ubize zonke izidalo ofisa ukuthi ziphakame zizokwenza inhlambuluko. Ngiyakhuleka ukuthi zonke izidalo engizembethe namhlanje kaziphakame isondele nami. Bonke abahamba bengazwani, abahamba bengahlalelani esithebeni, abahamba bathi bethakatha, zonke izingane ezaphuphuma nezachithwa. Uyabala manje, bonke abantu manofuna ukuthi bahlambuluke nawe, cause kule nhlambuluko le isiqalo esisha, bonke ubumnyama nenhlupheko nemkhokha nezinto zakho ezifasiwe amafinda amnyama uzokushiya la emanzini. Uzophuma la emanzini umuntu omusha, new from the box. Uyababiza bonke, uyaphahla, uyabatshela ukuthi ngiyangena ngaphakathi kwamanzi, ngisacela inhlambuluko. Uphaphathe, uyaqeda ukuphahla, then ke uyangena ngaphakathi kwesiziba kwemvula kwempophomo, uyasebenza-ke. Uma uhamba nabantu ungumelaphi, ngiyakhuleka, ngiyaphaphatha, ngiyacela ukuthi abantwana bakamoya uyobafaka, ubanikeze ithuba lokukhuleka esisebeni lalamanzi ubayisa kuwo. Bakhuleke, babiza umvelenqange, bakhulekisa ukukhanya, ebese babiza zonke izidalwa zabo. Uyabanikeza lelo thuba lokuphahla, babike ukuthi sesifikile la esiya khona. Uyabo? Ngaphambi kokuthi ubangenisa ngaphakathi kwamanzi, ebese uyabasebenza, uyabahlambulula, uyabaphakamisela, kuweke mntana kamoya ukuthi wenzani. Bese-ke belaphi, yekani lento yokuthi nishiye abantwana bakamoya esizibeni noma empophomeni, wena ube ngaphandle, uphole ngaphandle, ufake ingane yodwa. Angithi wena uzokhulisa, angithi umsebenzi uzokwenziwa kuwe, futhi ungavumi yazwa yini ukuyiswa emanzini umelaphi owasabaya amanzi ozothi ngena yena ngaphandle. Ngiyaxolisa, ozothi ngena yena ngaphandle, ungavumi, ubuyele ekhaya, udlala ngawe. Okay, usufikile emanzini, wakwenza konke kusikompilo lamanzi, wasebenza, wayenza insebenzo noma wakwenza konke obukuzile emanzini, sekuyisikhathi usuqedileyo. Phinda phela, uphinde ubonke, uyaphahla, uyakhuleka, uyabonga ukuthi konke umsebenzi osewenzekile emanzini, uyakhuleka, ukhulekisa ukukhanya, ukhuluma ukuphila phezu kwempilo yakho, angithi? Then usuyabonga-ke, uyaphaphatha, uyabonga kumnikazi wamanzi, uyabonga kwinyanda ezulu ukuthi uphakamisa lolu gama. Angazi liphi igama oliphakamisayo uma ubiza umnikazi wamanzi. Uyabonga ngemvumo akunikeze yona yongena ngaphakathi kwendawo yakhe engcwele, wasebenza. Uyacela-ke manje, uyabonga, ubonga insebenzo enhle, uyacela ukukhanyiseleka uthi moving forward njengoba ngihamba la, ngisacela konke bengikhulekisa kuma impumelelo. Ukuhamba kwami la ngizoshiya bonke ubumnyama, ngiyabushiya kule ndawo mina ngiwukhanya. Yabo into kanjalo, uyabonga, kawuvela uthathe into zakho uhambe. Yabo? Uyabonga kuqala, uyaphaphatha, uyabonga ngemvumo onikezwe yona yokusebenza ngaphakathi kwamanzi. Lalela-ke, usuqedile ngethi insebenzo, yekelana umnungu, yekelana umnungu, yekelana umnungu. Izinto ofika nazo emanzini, phansi iplastiki elimnyama phela. Hlonipha imvelo, hlonipha amanzi, yekela nobuxhife enibenzayo. Zonke izinto ezisebenzisayo qoqo, isiziba, impophomo, umfula, ushiye unjengoba unjalo. Konke ofike nakho uyaqoqa. Uma ukuthi uphethe inkukhu-ke, wahlinza inkukhu la sala igazi, ikhama ngesizibeni, ugeze lolo gazi lelo. Uma ukuthi ubusebenzisa ibomvu, geza amadwala la ususwe lelo bomvu lakho, cause manje uzoshiya ungcola. Hloniphana amanzi, hloniphana imvelo. Amanzi noma ngabe yiluphi uhlobo lamanzi oyakulo, lishiyele ile ndlela ofike ngayo. Qoqa,
musani kwenza ubuxhivi. Okay, sengithethe kakhulu. Okay, bantwana bami, bantwana bakamoya, sengifike ekugcineni kwesiqephu sami la khona besikhulisana ngosikompilo nangemfihlo yamanzi, nangosikompilo lokuthi uma uye emanzini uyaye kwenze njani. Angithi ngiyaphaphatha bantwana bamoya, ngishaye isandla phezu kwesinye. Imina ingane yamakhehla ozalo kaDonga likamavuso, ngiyingane kaNtshosho. Ngiyacela please subscribe to my channel, please like, comment and share with your friends and family. Ngaphambi kokuthi ngivale, ngiyabonga kakhulu, ngiswela amazwi azigidi nje inhliziyo yami iyathokoza. Ngifikelwa ukuthobeka uma ngicabanga ukuthi ikhasi lami selikhule ngalendlela eselikhule ngani. Ngiyazi ukuthi ngaba ngikho la ngikhona namhlanje uma ukuthi bengasikona ukungeseka kwenu. Ngiyabonga kakhulu, ngishayisana phezu kwesinye. Ngiyabonga, ngiyathobeka. Ngiphinde ngidlulise ukubonga. Angiyimakethi-ke kangizimakethi. Yazi uma ufika esikolweni kufika kusetshenzwe mase iyagezelana emgodi ngemgodi. Angeke ufike esikolweni uzofuna ukuphila bese ngithi kuwe ngiyabonga ukuthi ufikile, ngiyabonga ukuthi uhambe ibanga elingaka wafika kimi. Ayenziwe lento, ngiyakusebenza, sivaliselane, uhambe ekhaya. Angilitholi-ke esikolweni ithuba leli eliyinqazivele lokuthi ngibonge. Ngiyabonga kakhulu, ngiyathobeka. Ngifike kanje inkonzo yokuthobeka. Angiyimakethi ngifikelwa inkonzo yokuthobeka uma ngicabanga la ngisuka khona naleli khasi nala sengikhona. Ngiyabonga kubo bonke abantwana bakamoya abasuka emazweni akude, khona abasuka eGoli, abasuka eMaritzburg, abasuka ePitoli, abasuka eCape Town, abasuka eDurban, abasuka eMpangeni. Like bonke abantwana bakamoya abasuka kude bahamba ama-hour beze esikolweni sikaDonga likamavuso. Ngiyabonga, ngiyaphaphatha. Angilitholi-ke leli thuba lokuthi mangifike esikolweni ngibonge. Ngiyabonga, ngiyaphaphatha ukuthi nisuka amabanga amangaka nokuthi iy'dalwa zenu zingethembe ngenkolo yenu, ukuthi iy'dalwa zenu zingethembe ngemsamo yenu, ukuthi ngakwazi ukuthi nginilekelele, nginikhanyisele, nginihlambulule, nginiphakamisele iy'thunywa enihamba nazo. Ngiyabonga, ngiyaphaphatha. Ngiyazi ngeke ngize ngilithole leli thuba leli. Ngiyathobeka. Kuye kwafika omkhulu Khumalo esikolweni sami. Ngiyamtshela ukuthi mina ehamba nomfazi wakhe angishaye, ehamba nonkosikazi wakhe. Ngiyasho mina azi mina ngiyingane, mina angikaze ngisebenze. Abantwana bamoya bothunga ngesikhathi esisodwa. Athi umkhulu Khumalo, hayi shuthi usuphulile kamanje. Ngithi ayi cha ngeke. Basetshenzwa kanjani abantu abathunga ngesikhathi esisodwa? Sengiyamxoxela ukuthi yazi mina ngiphothule ngoDisemba. UDisemba lo esuka kuwe njengoba ngugugu lethu ngingakawabaliki amakhehla nezalukazi engiwambethe. Njengoba ngugugu lethu nginey'nyanga eziyisithupha, 6 months ngisebenza, ngihleli phansi ngiphothulile. Kodwa manje ngiyakhula ngaso ilanga nelanga, ngiyakhula ilanga langa khona engikufundayo. Yebo ngimncane kwelikamoya, ngisakhula, kodwa ngiyabonga ukuthi iy'dalwa zenu zingethembe ukuthi nginikhulise, zingethembe ukuthi nginilekelele. Kangiyimakethi njalo. Ngiyabonga, ngiyabonga. Ngiphinde ngibonge kwikhehla elengikhulisile. Ngiyabonga kuNtshosho, azi ngizoyibona le video. Ngiyabonga kwisalukazi sami esengikhulisile. Mina ngikhuliswe yishobolo, yezwa yini, ngikhuliswe yishobolo. Umalume apholise njengenkononwane. Isalukazi esengikhulisile-ke uMamdlalozi waNtshosho. Ngiyabonga salukazi sami, ngibonga iy'mfundiso zakho ukuthi ngiyilokhu engiyikho namhlanje ngenxa yokuthi ngiphume ezandleni zakho. Iy'mfundiso zakho ngisayimbathile njengengubo. Ngijala ney'ndaba, angikwazi ukuhamba ngitshela ngey'ndaba.
yazi ngesikhathi ngiqala leli khasi lami azange ngize ngimxoxele umlekeleli wami, azange ngize ngilitshele ikhehla lami elengikhulisile uNtshosho ukuthi yazi ngicabanga ukuvula i-channel. Izathu esenza ukuthi ngingamtsheli ukuthi ukuvula le channel le kwakusenhlizweni yami, into eyayisenhlizweni yami yabo, ngangafuni ukumtshela. Uma ngitshela uNtshosho ngangazi ukuthi uNtshosho ungumzali, ungumama. Ngizothi uma ngimxoxela ukuthi ngifuna ukuvula i-channel, yena ngenxa yokuthi ihlo lakhe likwazi ukubona phezulu izinto akwazi ukuyibona yena, nisho mina gugulethu ngingagibela esihlahleni eside sikapopo angeke ngikwazi ukuyibona. Yabo, futhi angizange ngimtshele uNtshosho ngoba angifuni ukuthi kube khona into engizoyenza engamphoxa, yabo, ukuthi ngimphoxe noma azizwe disappointed. Angifuni, salikazi sami lesana, angifuni. So ngendlela engimhlonipha ngayo ngangafuni ukuthi ngithi ngiyayiqala i-channel, yabo, ngiqale le channel enyandezulu bese ngifika ngilimkhupha bese eyasho ukuthi inkosi lengane, because njalo phela ngibona ukuthi kodwa ngane yini le, hayi kodwa uNkulunkulu mkawuzwa. So angizange ngimtshele uNtshosho ukuthi ngifuna ukuvula le channel because ngangazi ukuthi yena uma ngithi ngifuna ukuvula le channel uzongibonisa esimeni somzali ubungozi nobubi bale channel le, because la ngikhuliswe khona isigodle ngikhuliswe kuso, ngikhuliswe ukuthi kumele ngihloniphe uhambo lami, kwamele ngihloniphe idalwa engizembethe, kwamele ngiprotecte isiphiwo sami, ngiprotecte lamakhehla aqubuka kimi ngaphakathi. Ngiyakhumbula weyethi i-voice kaShabalala akumele nje i-voice kaShabalala igcwale izwe lonke, akumele i-voice kaShabalala igcwale izwe lonke. So at the back of my mind ngangazi ukuthi angifuni ukumphoxa, yabo. Lesalikazi lesi ngiyacabanga ngisancela namanje, ngina 6 months ngiphothulile kodwa ngiyancela. Uma ngimbona njalo uyangibuzwa ukuthi ngabe uyancela kuze kube nini, ngempela kwakungane yini le, hayi izona le ngane. Uma sengibiza ngegama lami bathi wegugu mfana wazi, ngiyabheda. So ukubona ikhasi lami likhula kanjena kuyangithobisa, ngiyathobeka. Ngiyafikela nje ukubonga, ngiyabonga. Angifikanga la ngikhona ngokwazi kwami noma ngokuhlakanipha kwami, kodwa yini abantwana bakamoya abangenako leli khasi, abangifukulile, abangikhulisayo, abangishayinisayo. So ngiyaphaphatha, ngiyabonga kakhulu, ngiyathobeka, ngiyabonga, kangizikhukhumezi, ngiyabonga. Kukhona futhi abanye abantwana bakamoya abathi uma befika esikoleni sami bathi hawu kanomfisha kanjena, Nkosi yami namude, kodwa wazibona isiqhishambane eside. Ngoba uyangibona bonke ngihlela ukuthi ngiyisiqhishambane. Ngiyabonga kakhulu bantwana bakamoya, ngithi mabudede bomnyama kuvela ukukhanya. Amakho.